washila izitsha kodwa ngifuna ukuphaka phela mina umuntu ngiyalazi kahle njalo nje nalo wayehleza azocela usuzofuna suka phansi emkhanya kude labo Josini and it's part of fresh manje reject ama groupies faka 4 fox sikufike zangaphela scoop iVox sikusabela amakhwela it's a payday ibhano yilalenda wena sitshela ibheli uvela ukhishela uMandela. Let me get one and get drunk is sin, mommy. Let us get down and have fun in ordinary. They spend a 5 rand on one glass is sin, gadi. Sell a 5 rand, we cut lambing petrol bali. Hello, Baba unjani? Yaphila nkosikazi, kuhamba kanjani? Hamba kahle khona, inkinga yami ukuthi la ekhaya akunakho. Ngilambile nje yabo. Into lapha ekhaya ngiyazi ngizethini. Manje bengisacela ukuthi noma mhlawumbe uzame usiposela imali angazi kodwa khona sizama indaba ukuthi sidle phela la ekhaya. Hayi ngikuzwa. Hayi vele nami bengisazokutshela nje ukuthi ngisendleleni ngiyabuya. Nokho ngingaphathanga nje ukuthi khasana. Ngalokho khombisa ukuthi mhlawumbe sokuthola ukuthi kulithunjini ngoba ekade safa indaba. Ngiyabonga bazwana. Awuma nami lo baba kamakhelwane. uphethe uqhamuka Ngibona uphethe uplastic shothi usuka le lapha sebenza khona. hawu ke uyabona nje uzomlinda umayithi sithi uyahamba ungiyela khona ngale uyongicelela impuphu nesishebo uthi nje uthi konke abanakho bavele thina la ekhasi nalo ucele nje konke Uma. Yebo. Baba khathini. Yo. Uphethe nje izinto lezo namasi nokunye kuzitho. lungile